Feeling better now. Yeah. Ngikuthala bushayiko kasengisho. Ingaphakathi ingoma eyisemadoda. Ingoma eyisemadoda. Ashila Kemet. One, one, two. Senta phezulu, senta phezulu, sakhuluma somasani manje. What? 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 One, two, go. Bafowethu siphelile ethani basho njalo abasenkomcimbi. Kuze sanibonani. Ngifuna ukunitshela uma ngingakuhlali. Ngifuna ukunitshela ukuthi kwenzakaleni. Sicelile ukuthi isikhathi ebenikezwe sona umthandeni ngoba kufanele kuzoqala i-top 10 angaperformi ngaso. So ngisho kunganjani uzongena ngesikhathi sakhe. Lalelani, i-mother of all le. Asizodlala umthandeni. Lo mcimbi i-mother of all. Asizodlala umthandeni. Nina makuhlule umsebenzi wenu nizohamba. Nina noma ngingakushaya noma ngingenzani, angifuni mina ubona lo mcimbi. Yeah. Hayi, phansi umoya ngane zakwethu. Maningi phela, maningi. Siyahamba njengamanje. Thiwa uzofaka ngesikhathi sakhe, hayi manje. Bekani phansi umoya. Shaya phansi kwamaphumulo njengamanje ezeqalaha. Ubheke iho. Woza DJ. Woza DJ, ubheke iho. Hayi ngeke bayi. Ngoyisithombe salabanye. Usithoma Mike. Hayi, inkunzi phansi ngibhela wewe. Hayi boss. Zini lezi? Abagangile. Hayi, kakhulu phela uthuthe usilimala. Egazi ulayi manje bona ukuthi ke. Hayi, wonekile kwenye indawo. Njengamanje abayo. Ngiyamdalisa ngomuntu bezithu. Okay. Utholi ikani lo. Just before utholi ikani. Ikozela ke le. Sanibonani. Sanibonani. Lalelani phela. Mhlawumbe ngiliphathele into eniyifunayo nje, angisabona ungizwa. Lalelani phela ukuthi ngithini. Njengamanje ngishona phansi emdletsheni. Mina nginsizwa umdumazi. Asambe DJ. Umdumazi usende ngani ubona kwashishela. Suka leli madoda. Umoya omhlaba ngonjomani.